Ngicela ukuthatha lethuba ngibingelela amajaji ngokukhethekile nabo bonke abathe bazosupporta kulo mcimbi wanamhlanje. Igama lami ngu-Alwandi Sibongo ngwakanzama engaziwa ngalo ikamkhandi Bensimbi. Ngiqhamuke eMlazi ka-Section F, ngifunde eMangosuthu. Amathenda ehlanga mlenze amaphakethe ambobombobo ingakho nemgwaqo imbobombobo. Steve Biko, Oliver Tambo noma Senaba Mathambo Mhlophe bengeke nivume lelizwe phansi abamhlophe. Ingane womthetho ibinesithunzi isathi ukufa, kepha namuhla siyathengwa ngamaphepha ingakho besithathiswa kwamaphepha iqome ukufa. Phezu kwabo umkhwanazi badudule noma sebebaleka besho isithunzi ngawe esamaphoyisa singabuyi isithunzi. Sasazilwane itholakala emahlathini kepha namuhla amahlathi atholakala ebantwini. Izilwane sezaba nemsila ngaphambili sihlala nazendlini ingakho sidubeza izalukwazi nezingane ezincane. Awumtshele nje ungayikhanukela kanjani ingane ongayizala usuyilamanisa. Zona lokhu bekunguqweqwe namuhla kunikita okubhlungu kakhulu ukuthi ingane iziyaphuma umphefumulo ngesandla sendoda. Izohamba insizwa kosala isibongo lapha eMzansi kawasekho amadoda. Nawo wonke lawo onabonayo ngamadodana ayihlulelwa ngisho awawo amadodana. Nina banisibuka ningamadoda na? Sakhulu unembeza usabuse ebantwini kepha namuhla unembeza awusekho ebantwini. Abashayeli bama-Uber bathunywa ngoqanyawo ngehluku base banqonqiswe ngomlilo enqoleni zomlilo labafelokazi intandane ngizwe isililo. Sithi noma ungasala usubuya ngonyama ezulu nomhlaba uzolanda ibandla lakho. Sikulindele ozankosi. Ozankosi sebakhalela nabamsulwa bebhekwa ngokubende inyama bengayithanga mbili kanti noseyidlile thuse icala kazi nibafunana abafazi babantu. Thina sakhula ngenje akushintshanga isikhathi abantu abaphila kulesikhathi abashintshile. Abantu abadala banamuhla sebenokudlisa satshanyana laba abancane bekhohlisa ngokuthi uthando balikhulelwa ekubeni izingane zikhulelwa. Thina sasazomdala emhlonipho omncane nomncane emhlonipho omdala bengalingani noma kwemizwa bengalingani. Abafundi banamuhla baqhuba intwala ngewisa isithunzi sabazali baswisa. Abasezwa ngisho thisha sebaphenduka izihloko babaqiqiza ngomunwe enhloko abasalibona endlalwayo nothisha enhloko. Baqinisile mamethu ungapheli kuyahlola. Ngiyafisa ukwazi abalaphi bendabuko basisalaphi ngoba laba bakhona abasalaphi kunokuba basilapha basithwebula indlela zethu besifunganisana isigubhu abasilaphi. Impela kayikho ingcweti kulo mhlaba konke ngamaphelela phansi. Thina sasazizizwa ekwakuthi makugejana imbono indaba ilungiswe ngeshoba lokuziphungela makudlula lapho idose yayo inkabi nami ngidose yami inkabi hayi lapha esebesithumela ngezazi isikali. Abantu bakhala ngokuthi kabayitholi imisebenzi kanjani bebalekela imfundo bethi kayinamsebenzi makukuthi kunjalo ngiyasibuza kungani manje bengasebenzi. Zungakhohliswa abantu imfundo isisekelo sempilo ngayo ungakwazi nokuthola iphilo. Ngenkondlo ngibafaka umunwe esweni inhloso kubakhiphisa ukuze sibone ngasolinye nabo. Mawungibona uthi umkhandi Bensimbi, mawungibona uthi ni? Mawungibona uthi ni? Yabona.